Ngimina isami spirit ngiyasilalela because sona sengijoja ngenzeni. Idlisa la banana njengamanje lo 5000 yabo angixolisi. But I was embarrassed when I received a signal ukuthi ufuna ngibane ngo 1000 ngoba kunabantu abangahluphekile but abaxakekile. Bexakekiswa obaba abangawutholanga umsebenzi ngoba bebahle, bawuthola umsebenzi ngoba bezale ingane eziningi, abasekhweni lakhe nabakubo bahlangana bathi umntwana simnikeze umsebenzi ondlela izingane. Lo baba usewutholile umsebenzi asazondlela izingane usondla uzipho wakhe. Omama balidinga idliso. The best imali ayithola umama imali enganze eqolo. And then I took a decision ukuthi ke I must consult. Thereafter kuthiwa ngibanike abantu ngo 1000 rand. Idliso la banana sobanika ke ngo 1000 rand. Believe you me, liyaphambili mkhulu. Liyaphambili sizobadlisa abantu bangaka babayisona. Le dliso uthatha banana usephakathi umusu ugopa ufaka umuthi ufaka amafutha la umusu usiyakhuluma uthi njengamanje sibani baba sibani bani sinezingane lekhaya ngikwazi ukuthi ukuphi silele sodwa lekhaya wena ukho mesingenele gebe nguphi kodwa noma ngabe ukuphi ubuye uphilile idla nangu banana esudlawo la ekhaya ushile ekhaya uthatha ujikjele phezulu mase thatha lo munya udla uhluba khuluma kuba hamba udlala. Yeah, sizobasiza abantu. But into esinayo thina belapha bendabuko, we got a price list. Even that the spirit that gazette you about pricing and everything, uyakwazi ukusidefy and consequences are real. Njoba bethe angikhipha isithwalo sa 100,000 but preferable asisebenze ngithuna lo muntu wakupho. Ibona basho njalo. Ngalendlela njoba bethe angithathe umkhuleko ngihambise kubo bomkhulu. Ibona basho and if I don't listen to that ngizosha ngihleli. Siyabonga.